draw. Uthanda ngama-cameron khona sizobonakala ukuthi akho lutho wrong silwenzile. Akuzokwenzeka nje utshele uprincipal akho lutho wrong olwenzile. Sizoqala nge-netball. Angiwazi. Sada Raal. Awuzithiwa ngabonile. Sure. Ngoba Makhosi. Ngoba Makhosi it's an away Home game. Kusho ukuthi eyesibili esizoyidonsa manje again kuzobe kuyi-home team ka-second game. Nothubesizwe. I-team esizoyidonsa njengamanje kuzoba i-team ezodlala neNgoba Makhosi. Sinyabusi. Smooth. I-fixture ye-team kanje sineNgoba versus Sinyabusi bese siba neMathuba versus kwaVusumuzi. Nakhona-ke lento ukuthi iNgoba neSinyabusi badonswe baba abokuqala akusho ukuthi bazoba igame yokuqala. Wonke ama-teams azofika ngesikhathi esisoshiwo bese ukuthi obani abazodlala igame yokuqala i-draw ezokwenziwa leyo uma ngabe sesisemagrawundini. Ingakho kade sigcizelela leyanto yesikhathi ukuthi sicela ukuthi wonke umuntu agcine isikhathi ukuze izinto esizikhulumayo emhlanganweni kanje kuzoba izinto esizokwazi ukuyi-implementa uma ngabe sesifika emagrawundini. Njengamanje sizoya kwi-football. Nothubesizwe. Ngoba Makhosi. Kangena ngasulelwanga. Hayi futhi obviously ke uma kungakhona into ufana iqale phansi isinyabusi. Kwa-football sineMathubesizwe versus uMkandeni bese siba neNgoba Makhosi versus iSinyabusi. Nakhona ku-game number 1 no-game number 2 kuyovela uma ngabe sesisegrawundini. Selidumela adlula-ke. Uma wawukhokha u-50% uzohambe uyoqedela omunye u-50% kugobela. Aqhubeke naye sekugandlile. Naseyikoleni. Hayi angazi phela ngezwe ngawo ukuthi ngingangakhulumisa. Ukuthi ngingangakhulumisa. No siyabonga i-draw yethu ihambe kahle kakhulu just for confirmation purposes nobhala and the sponsor ku-netball sineNgoba versus Sinyabusi bese kuthi iMathubesizwe kwi-netball will be versus i-KVM kuyisoccer iMathubesizwe izoba idlala noMkandeni ongasuke bimuntu noma ushaywa uyayivuma induku noma uyoshaywa ngalelo langa uyoyivuma induku ngoba awusukeli umuntu. Siyabonga sicela kakhulu ukuyikhulula ikona. Good luck ngoba sesiyonibona sesinikeza amajezi ngo-8. Namhlanje kumhla ka-2 June we were having a meeting to conduct a draw of the semi-finalists and the review of the quarterfinals as well as planning for the 17th, which is the semi-finals in 2 weeks' time. So Guma quarterfinals, we had 8 schools, 4 from netball and 4 from football. So the draw was conducted and everybody was happy. Although abanye bebe tension ukuthi bathola isikole mhlawumbe ababona ukuthi isikhulu kunesinye, which is anyway that is the importance of competition. So as uMhleli Foundation, we are happy about that and it looks exciting. There is more excitement after my semi-finals going to the finals. And likewise, my netball, there was so much of excitement because kube khona izikole eziqondane kwi-soccer zaphinde zaqondana na kwi-netball. So this creates that competitiveness that we are looking for. So after that, then we reviewed what happened in the quarterfinals
and all the challenges that were there and all the good things that we experienced. So we try to iron up that and see what going forward, how do we correct and where do we improve. Then coming to planning for the next semi-finals. So there's a couple of things that we emphasized on, like security, and as well as my dignitaries to so inviter, the setup of a stadium, how do we position the marquees, and who do we invite in Ghana, how do we manage in Ghana, because a lot of things went out of hand. People were excited last week and we lost as izinto which is hamba ngendlela kuyona. So we plan for that, and next we have another meeting to iron up also further issues. Nabantu abanikezwe ama-task ukuthi ba-perform, they go investigate and come back and submit of what they found out and what do we need to do going forward. So that is a follow-up meeting ngomhla 9 June esibusisiwe, where we'll be finalizing what people were given to do. Then following that, it will be the last meeting the following week, just before ama semi-finals. Ukuthi ke manje ke yonke ke into isimi ngomumo, sesilinde ukuthi ke singene groundini, wonke kube mnandi, wonke umuntu athokoze. Thina ke uMhleli Foundation sithanda ukubonga LOC, ama-legends, o-coordinator, no-referee, nabo bonke abantu aba-involved kule process. So sithanda ukubonga kubo bonke, sithi wozani nonke nizobona nayinduma ezulu eyenziwa uMhleli Foundation. I-team le edla abantu ngo-6-1. Ngiyabonga kakhulu ukuthi siparticipateile kuMhleli tournament. Kusijabulisile lokho cause kuvuselela ibhola ezikoleni okuyinto esiyidinga, cause we are believing as an educators ukuthi an active mind comes from an active body. So i-team yethu ready, kuthi nakakekho ebesimdinga nesingamdingi, nombani ophambi kwethu suke sesazi ukuthi unebhadi lothu sekudlukile. Siya kwi-semi-final, ngizophinda futhi mangithola ithuba lokukhuluma kwi-final going forward sesiwinile ukuthi hayi no nakho bengikusho. I-team edlala namathuba esizwe, unfortunately is not a game of amathuba, le a game of football. So sebe out kwi-final nakhona ozohlangana nathi usesebhadini. Siyawina nje, asiconcede lutho. Siyabonga uMhleli ukusibuyisela ibhola emandeni. Sicela aqhubeke, singothisha sijabulile nezingane futhi ziyajabula, ziyakhala phekwa. Kune tournament kaMhleli esesidlala safika kuma semi-finals azoba ngomhla ka-17 kwaNceda Omhlobo, lapho esiqhathwe khona neSinyabosi omakhelwane bethu. I-netball nakhona izodlala neSinyabosi, kuthi nayo isoccer idlale neSinyabosi. So lapho impela hayi kuzobe ibulalana, abafana bami bakulindele impela, bebesho ukuthi sengathi ngathola sona iSinyabosi ukuze kubonakala ukuthi obani baya kwi-final. Koyolala ibonele impela nje, ukuthi kushaya izikhathi zantambama hayi sobe sesijabula, sesiphindele ekhaya, sesiwinile i-final. Sengilinda ukuthola ngathi ngathola noma umgandeni kwi-final, ngoba vele hayi sesingenile noma kanjani. Siyabonga kakhulu. Ngingaqala ngakho nje ukuthi ngibonge kuMhleli ngokuthi asenzele ithuba elihle lokuthi sibone abadlali, sibone izikole ezidlala. Angizukukhuluma kakhulu ngalokho, kodwa engakusho ukuthi uba sisima semi-finals impela siyimisele ngokuthi sabe size sifike kuma-finals, nakhona siyadlula impela, sibheke ekuthenini siyithathe indebe. Engakusho-ke kodwa-ke okunye ukuthi-ke ibhlungu lento ukuthi bengikhatha nengoba kabili ku-netball bephinde futhi nakwi-soccer, kodwa-ke akusenani-ke bayobona ukuthi bamisa kanjani, nenkomo yamisa ngempondo.